basuke bamncoma bathi une-strategy kwathi unamaqhinga wathi uyakwazi ukuyifaka ebantwini uyakwazi ukuyimaketha. Azikho ingoma ey'khishiwe, ingoma ikhishwe umuntu owayifaka zayivele ingene nge-akhawunti engesiyona yakhe, zayingene nge-akhawunti angafaki kuyona, akuyona i-akhawunti ayisebenzisayo leya, wayifake ngenye i-akhawunti. Wathiwa lezi ngoma lezi soyifaka nge-akhawunti yakho, emva loko sobe sesiyikhipha, masiyikhipha zobe seyiphuma mase ngikhipha i-album. Phela uthe uthi yakhipha kwakhona indoda eshona phesheya, wathi ukhiphile kwathiwa gcwalisa, wathi ethi ukhiphile nako amakholo ekhwelana lapha, kwakhwelana amakholo kweyinqaba vele angatrenda lento yakhe. Wayesecabanga-ke manje ukuthi yini into azoyenza, wasethiwa ayi-strategize ayenza kanje, wayifaka wayikhipha yena, ngoba nalaba abahamba naye kuthiwa ziyi-manager zakhe. Uhlala babona nje kuloshuni wakhe kalokhuzana lapha ku-TV, uhlala babona besineka into eshiwo uyena, ayikho into abake beyikhulume bona ngaphandle kokusineka into esuke ishiwo uyena, ngoba nakaphikiswa, yabo. Mangabe kuzokhipha umuntu amesabayo yena ngaso sonke isikhathi, uyabe nento afuna ukuyenza ukuthi kuba ngatheni uyabanjwa. Wayengabanjwa from day one efika, wayekade efike ngayiphi ingoma, ngaphela ukucula uqale ngo-2023 ngeParis, waphindwa shaya igushi nalapho futhi besacula kahle. Uneminyaka emibili nje yena ekwazi ukucula, mbili iminyaka ekwazi ukucula. So manje yena lento ayikhulumayo manje ayikho. Phela besithuli nje, sithuli siyabuka ngoba hithi ingoma Xovuda waliyeka leyo leya nkulumo nje, sebenza Xovuda ayihlangani nje leya ngoma leyana kumuntu kodwa onengqondo okwazi ukubhala ingoma leya nto ayihlangani, engekho leyana, yabo. So kuzanywa ngayo yonke indlela ukuthi makuzokhipha umuntu amesabayo bese yena esusa umsindo, kuba ngathi uyabanjwa. Njengabanjwa from day one kanjani, ngoba phela babekhona osicephi, zange bebanjwa, olimita zange bebanjwa, onto encane bafika bashisa zange bebanjwa, omroza bafika bashisa, inenkinga encane yafika ishisa la, ayikazi izimbanjwa. Kodwa yena uhlala ehekhelwa, yena uhlala eblockwa, yena yedwa awukahleni madoda, kahleni madoda. Seniyasuka-ke nina, seninomuntu enimaziyo ukuthi uyena owenza lokho, seninomuntu nina senimazi ukuthi hayi lowo muntu nguyeke okwenzile. Ufakazi balowo nto leyani na, uhlala ethi akasafuni ukuba sey'mpini. Akekho empini kanjani ehlala ethumela abantu abuye enza ividiyo athi ayehle immoya. Angithi uyayazi into ayenzile vele ukuthi meqala yena ekhomba into ethi wenzeke lo, ukuthi uyazi abantu ukuthi ubani umuntu abazomcabanga ngaso sonke isikhathi. Angithi ba amawele uyazi ukuthi mangabe yena ethe nje kubuhlungu la, uyedwa umuntu ozocatshwanga ukuthi kusho ukuthi uyena lo wenza ukuthi kube buhlungu la. Uthi akalo kodwa uyalwa, ulwa ngoba umnyama, impi uyayisaba ukuyiqonda ngqo ngoba iyamehlula. Bese-ke nani-ke niyafufutheka-ke, nithukane nabantu. Ngento eningenayo iqiniso yani, dlala yena lo, ingoma ifakwe umuntu owayikhipha ingoma. Umuntu owayikhipha ingoma, umuntu owayifaka, ngoba manje akalitholanga ithuba. Ngaso sonke isikhathi yena ufuna ukuthi kube ngayo. Unomuntu amesabayo yena ufuna ukuthi lowo muntu athi nje ezokhipha ngaleso sikhathi lowo muntu loyo abantu sebemzondile sebenjani njalo. Khona umuntu ongakhala namanje atheni uyabanjwe nabalandeli abangaka, ngaphela unabo abalandeli. Yini-ke manje asakhala ngayo? Nakhona mathiwa lozo ngoma ngempela-ke kuthiwa zimpintshiwe-ke, qala ngayo yini ukuthi impintshwe uma kuthiwa impintshiwe-ke ngempela-ke, ngoba ney'ka-Jive ingoma zake zavaleleka nje wakwakhomba.